But let me ask you a question in Zulu. Ne? Siyakhuluma, Can yeah. I ngicela no, it can't work. Ngicela ukukubuzisa in question la. Yeah. So, nge-interview yakho, you see, this is bad, bro. This is bad, bro. Yo ayingeke sayeni yeka babes yeka uthi lona kanti naye akasiyena umuntu awe cha akayena umuntu ngiyadlala uyena umuntu kuukuthi izulu akasazi ngoba ngathi wakhulela ePretoria or something. Uhlala kanjani eSouth Africa engasazi isiZulu noma Russian? Guys, akona wonke umuntu ohlala eSouth Africa owazi isiZulu. Yo ayi amaZulu shame. Uyazenzisa lo esidakelo. Hawu kanjani manje? Ukuze hawu sengathi senzisa ngathi isiZulu akasazi kahle guys, akasazi ngempela. Akasazi nje uyezwakala nje ukuthi hayi uyazama yena kodwa cha akulungi. Her surname is Zuma. How come she's struggling with Zulu language? Bafethu ungaba phela wakazuma kodwa ungakhuleli or ungazalelwa eKZN. Nanglo uthi ask Duduzane Zuma. No, Duduzane Zuma akasazi isiZulu, but ukwakhe ngiyaunderstand ngoba he was not born la eSouth. So isiZulu evele. Anganoma he was not born la eSouth noma akakhulelanga la eSouth isayingane between the two. Uthi lona people saying uyazenzisa ni dom and badomshe wazenzisa kanjani? How? Girl, this is how bad my Tswana is. Yane, at least yena uyazama isiZulu. Thina nje samaZulu nje sazi isiZulu, mhlawumbe neXhosa, mhlawumbe neSiswati. La amanye ama-languages thina nje asixake ngawo. AmaZulu ngendlela angafuni ukufunda khona ama-languages. Hayi wena ngiyakutshela. Where is she from? Uthi lona she's from Pretoria, eMamelodi. So uzosazi kanjani ke isiZulu? Abantu abaningi abazalelwe from that side abazizulu laba abaseSoweto. Yabona ke ukuthi ukhulela eSoweto. Yabo nje mina hlezi ngithi ngifisa sengathi ngazalelwa eSoweto because abantu abahlala eSoweto bazama languages amaningi. Bayasazi isiZulu, bazi iSpedi, bazi iSetswana, bazi isiVenda, maningi ama languages abawaziyo. Since when manje engasazi isiZulu unana? What do you mean? Wakwambona yini ekhuluma isiZulu? Mina angikhumbuli ngingilo. Yazi kodwa on my mind bengihlezi ngitshela ukuthi usayini umZulu like ukhuluma isiZulu. Uthi lona uyazenzisa lo cabanga ukuthi sidom. Okay, let's say uyazenzisa ke. Why ezenzisa like what's to gain from ezenziseni kwakhe? Come on guys. Khona othi kanti naye akasiye umuntu. Hey now lo comment ilo ingihlekisile yeza uthi lo amaZulu ilima nje finish udakiwe ke wena udakiwe masendesele selungasijwayeli nje kabi isilimu wena nonsense. Uthi lona ishangane lihle kanje hayibo guys akalona ishangane. Ukuthi akakhuluma isiZulu akusho ukuthi akuyena wala eSouth Africa. Bafethi indaba yenu mina iyangihlekisa bandla. Hayi inyongo isiZulu le udoti ayikho lento and uzamile shem but no. Akasiyeke akusona sakhe. Uthi lona is she not South African? She is. She's 100% South African. Kokuthi phela ke isiZulu akakwazi ukusikhuluma but I think uyasizwa. Base akakwazi ukusikhuluma nizwele nani. Athi lona also sound like this. Bakhona shema abantu abangasazi isiZulu baningi futhi. Bakhona and baningi. Ukuthi nje imost yethu samaZulu nami ngumZulu. Sicabanga ukuthi wonke umuntu wala South Africa like it's a must ukuthi azi isiZulu kanti umuntu ofuna ufunda isiZulu choice yakhe. It's not a must. You don't have to know isiZulu. Uthi lona why did I think she's Zulu all along? Mina nawe siyafana.
But i-language hawe ma, but i-language yama-Nigerian uyayazi hayi ke sana. Wazi ngani? Wakwakhuluma naye leyo language. Ungazohlangedlala wena ngosign butchi wo. Hayi bo. Uthi lona, you can't hate Cyan forever, shame. She's so funny. She is very funny. And wonke ama-video akhe. Aw, shame, they are so entertaining. Mina nje ngiyazi nje. Ukuthi khona i-podcast, khona uSayen lapho. Aw, ngiyazi nje ukuthi ngiyoyibuka ngoba ngiyazi ukuthi izobe imnandi nje. Uthi lona, kanti Cyan akayena umuntu naye. Hawu, yaze yangiphoxa-ke. Ngaze ngaphoxeka. Hey bafethu sonke imo states nami ngitshela ukuthi umuntu kodwa manje ngathuka nje sisizulu akasazi. And nje ngisho umbhekile nje uyambona ukuthi hayibo intombi yomZulu le, ukuthi shuthi ke akakhulelanga la khulunywa khona isiZulu, ingakho isiZulu engasazi. Muhle kanje kanti akasiyena umuntu. Lento ukuthi uma ngabe ungayena umZulu awuyena umuntu iyangiqeda ngivele ngiphele nya. Uyazenzisa, akekho umuntu ongasazi isiZulu. Hey, abo njengamaZulu ave siyitshela ukuthi South Africa yethu. Guys, I'll see you on my next video. Yo, ayi bandla. But let me ask you a question in Zulu, ne? Shakhuluma. No, it can't work. Ngicela ukukubuzisa in question la. Yeah. So, nge-interview yakho, you see, this is bad, bro. This is bad, bro.